Ngiyanamukela kwi-Cancer Sun TV. Igama lami umkhulukazi Mulo. Uma umusha i-channel siyacela subscribe khona uzathola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Nganza amathongo. Khona efike ngicacise la. Usuke unedlozi elibi uma ubona umuntu la ku-YouTube ephethe iphepha ekufundela ngomoya othize. Mase wena ubona ufanele uhambe uyoyelapha kuyena. Unedlozi elibi lapha ngoba lidlala ngawe. Liyakhombisa nje lo muntu ukuthi ukremile lento ayifundayo la akayazi understand, cause knowing something does not mean you understand. So mangifunda iphepha mina la ngikufundisa ngomoya othize, yini idlozi angakukhombisa lo muntu akayazi ngayikhulumayo, uzogcwalisa ama-views nje la kwi-channel. Mina ngiyena-ke umuntu othanda ukufundisa ngento ngoba senginenkinga. Ngithanda ukufundisa ngento sengiyibonile ukuthi okay, sekufika abantu abaningi abakhala ngomuntu othize noma ngabantu abathize abala ku-YouTube ngoba kudlala ngani la ku-YouTube. Ngiyabathanda abantu abanama-sugar coated words, abantu abakhuluma kahle uzwakala kahle emadlebeni. Uyabona ngithanda ngomkhulushezi noma engakwazi ukuyichaza indaba yakhe, kodwa wonke umuntu odlula esandleni sakhe ayuyaphila mani, ayuyaphila. Uyabona lo sisi uyayazi inzuza, uyayazi and unayo. Angifuni ngisho nokukhuluma ngami kodwa ngizama ukuthi kubalekile ukuthi ubheke idlozi elikumbethe, libi idlozi lakho mabekhombisa abantu bakini uthi yala. Uma ubona ukuthi usufika lapho izinto zihambi ngepace yakho, usuyazikhipha usuya kwenye indawo. Libi lo dlozi, liyakulimaza ngoba abaningi sebefika kumina sengiphuma ku-Cape Town, sengiphuma endaweni ezithize. Awungitshele nje inzuza njengoba nje idlozi elijula ngaka, umuntu ethamba uzibika ulwandle phela. Abantu la bawazi amagobongo nganze amathongo, abazazi izinto zethongo. Abantu abazi izinto zamathongo abaningi abawazi nokubamba i-operative phone, abanye abazi nokuthi ne-YouTube u-upload kanjani ividiyo. Kahle ngidlala abantu. Uyabona unedlozi elibi uma ucabanga ukuthi wena uma uze kumkhulukazi Mulo wathatha impande wakulapha 24/7 umkhulukazi Mulo kumele idlozi ngempela uzobe ehleli ku-WhatsApp. Libi lelo dlozi manje kunale understanding. Uma unedlozi awunasikhathi se-WhatsApp, awunasikhathi se-TV, awunasikhathi sokubuka ama-movie, awunasikhathi ngoba ubheka imithi. Khona abantu la bahambe kumkhulukazi Mulo ngoba ngithi kubona awukwazi ungithola ku-WhatsApp noma inini, ngoba mina ngiyazi khona imithi engakhuli ngobusika, ekhula phela makunetha imvula ngekhathi zoNovember ngoDisemba. Manje phambi ngozibheka kwenye indawo ngizohlala kanjani efonini naku-WhatsApp ngilo ngikhuluma. Uma ingane edlozi, uma ingane edlozi ngempela awuthandi lokuleva lokukhuluma njalo, awuthandi ukuhlala phansi kwabantu 1 2 3 yakhuluma 1 2 3 yakhuluma, akuthandi lokho. Khona idlozi lasho khona likhubazekile, lilaphekile mawuthanda ukukhuluma njalo. Abanye bathi ukubawuza, abanye bathi ukuleva. You are leaking, you are over speaking. That's why even nesithunywa singabhoboki. Libi idlozi lakho mawuthunyiwe kumkhulushezi noma umkhulukazi Mulo, ufike ubona iminyaka ugxeke, ubonisise i-process simple kakhulu ugxeke. Kukhona ubulimanya lapho noma kukhona into ewubulima ekubanga ukuthi ungaboni ukuthi ithongo lakho likukhombise lo muntu uze umthande, uthande abantu bakini, uze ubone ufike usondele kuyena abantu bakini. Khona into ebalulekile bayibona la kule ngane. Into engixakayo-ke vele ngesikhathi uNoah ethi ngenani esikebheni kuze ikhukhula kwaba into ehlekayo. Vele uJesu ayithi ozani kumina nizophila, kwaba into ehlekayo ngoba wawumbuka ngathi into engekho. Idlozi lami seliyayithanda ukufihla amandla noma kuse kumuntu ongathi uyi-nothing. Musani ukulandela abantu ko-YouTube, umbone umuntu uphethe iphepha uyafunda, mase kufike konakale usuyafika sekukhona inkinga. Ongintshela imfihlo engayazi, abantu abafike la ekhaya nginehlahla eziwu-8 ezirand umuzwa la ekhaya. Sisodwa kuphela isihlahla esigcwele abalozi noma ngithi ithunya zaphezulu, esigcwele izinyoni.
abayazazi imvemve bayazazi ezinye ngizibali ngoba ezamathongo. Kodwa uhafu esihlahla ugcwele inyoni ngendlela esimangaliso ngoba silengele ngakuround. Lezi izihlahla azinashini eyodwa inyoni. Into yokuqala ukubona ume nabaluzi noma nesithunywa saphezulu. Bona inyoni, ubona into yemvelo. Musungena endumbeni yamuntu ngoba unento eziningi ezisabisayo. Ingakho singathanda ukugqwala izingubo lezi. Ngoba mhlawumbe uhehwa yingubo, uhehe ukuthi idlozi lakho lakhombisa ukuthi nansi ingane fake kuyona. Musani ukudlala abantu banigebenge ngenzuza. Umkhulu Shezi uyishilo lento, alikho igobongo lenzuza. Kukhona igobongo lesidalwa sakini esasixhumene nenzuza. Indaba ngisho njalo ngoba kuzwakali. Inyembezi engiqondana nazo zo 100,000 80,000 indlala abantu. Anikahle. Iyona into engibanga kakhulu ukuthi ngifuna ukusivala isigodlo ngoba senadlula ngokuvasha ezigodlweni. Ngifuna ukukhombisa amandla abantu bakini anabo ngokuposela impande zifike kuwena uma kuyimpande zeqiniso. Umkhulu Shezi ngiyamthanda ngoba into mengayazi akayazi. Futhi into meyazi into sengiyibone kuyena akwazi ukuyichaza kodwa fike ezandleni zakhe. Hayi bayazazi abanenzuza sebesuke kuyena. Ngeke futhi ungabi nenzuza kungabi khona into ezithize odlula kuzona. Engeke ngizisho la ngoba khona uSomathuba. Ngizoba nevideo ngizoyenza nomkhulu Shezi ngoba ngifuna umkhulumele engekho. Mina nginabaluzi, hayi ukuthi ngiyababoleka nginabo. Nesithunywa saphezulu soprofethe sokuthandaza abaluzi nginamandla okuthinta. Uma ngithintile kuyashuba ngiyakwazi lokho. Akwenziwa yimina kodwa ngiyazi. Angilidingi iphupho ngwami. Idluze elibi ilona elizokwenza ukuthi likhombise umuntu utshela intombi yakho uthe awuthi ngithi umkhulukazi mina ngisize ithi intombi yakho cha ungayi kuyena iyanga la. Unedlozi elibi likuthandanisa nomuntu obhedayo. Unedlozi elibi elakunika ukugxeka. Awuthembi lutho nje ngoba abantu bakini bafa bengathembi lutho. Ngoba nawe uyifake. Idlozi lakho malikhumula kakhuluma vula amadlebe. Angakusi kubantu abazokulimaza. Ngikhuluma kanje ngoba niyathanda ukugooglisha nokulandela izinto ezintsha. Uyambona umuntu ufunda ephepheni akawazi lo moya. Ukutshela umbhedo ukuthi akekho umuntu omnyama udinga amagobongo. Fama uzibika olwandle. Ngikhulumela kanje kukhona sakwazi fesa ekhaya la simali yempesheni iphelile. Ngizama ulungiselela umzukulu. Ngidiniwe. Bangiqhutha imali yempesheni. Ugogo ezamlungisela umzukulu. Ongidina kakhulu uthe mkhulukazi Mulo ngaba nenamba yakho since dala. Ngabona ukuthi angayi kuwena ngoba ngibona umuntu eveza izimoto zakhe. Ngamuzwe ethi yena fanele uhambe ubika udinga igobongo. Yini wesabudla igobongo? Ingoba khona utshithi nemodla igobongo yathwasa. Ayikho lento leyo. Abantu bayazi umoya wenzuza indlela abazonigebenga ngayo ngoba niyathanda umuntu uma engakutshelanga ukuthi awunayo inzuza ufuna ukula nayo uzoba nayo inzuza akusho ukuthi kuwena izosebenza. Musangidlala abantu angamusha emadatheni ngenikhuza uDisemba ngizosuka amabhonasi musani ukudlala abantu. Mawungezi kumina ungezi umkhulu Shezi kulungile akujiki mawunedlozi ngiyazazi mina nginani. Kodwa idlozi lakho libi mali kusabantu abazokuphuca yonke imali elikuphe yona. Libi lelo dlozi. Ubona iphutha umkhulukazi Bula umkhulu Shezi elingekho libi. Ngeke lo ngizama unithenga ngidlala ngani. Munye phela umuntu engimaziyo nenzuza yangempela umkhulu Shezi ngiyazazi zangoma ngiyazibalekela njengoba ngiyazi ezindumbeni zazo ziphetheni okungcolile. Ingakho ngihamba nomkhulu Shezi. Umuntu amanzi through and through angimakhethi yena kodwa ngitshela iqiniso. Naye futhi uyazi masefuna umuntu enabaluzi nomuntu uma efuna uthini impilo yomuntu ijike imina loyo. Ngiyakwazi lokho. Yilo enginawo ngiyazi into engaphiwa yona kodwa okubuhlungu ngithola ingane nilandela abantu because they got sugar coated words. Abantu abakhuluma kahle abanishela kahle endlebeni badla imali zenu uphinde ubuye uze la. Ubuza kumina mkhulukazi Mulo sephele yonke imali fanele ngenze njani?
elaba idlozi fanele lisebenze mahhala. Ima ubona ukuthi umkhulukazi muli nobuntu, musani ukudlala abantu. Sithuni nje singakhipha amavidiyo sibuka ubugebengu obenzayo la ku-YouTube. Omnzima kudlala ngey'ngane zamathongo, nifana nathi, niyagula njengathi nemimoya. Anidinga abantu abazodlala ngani. Iyangidina futhi le nto la, ngiyicishe le video ngoba angikwazi ukuvula inhliziyo yami. Ngiyamkhathalela yami umuntu onemimoya ngempela ngoba ngisuke ngazi kwenzakalani. Hhayi usomathuba la.